continent Africa my home se-Africa kuyi-South Africa seKwaZulu sisokhahlamba seBergville la kuvele khona umshophi ovele izolo bekuyisonto kwizolo ingozi ngeyehle ekseni la ngo5 ikhathi mhlambe ke lengozi kwehla kwayo ihambe nemphefumulo cishe e5 abanye balimele baseyibhedlela njengoba sikhuluma kodwa ke asizukwageqa amagula sizokhuluma nomfowethu oseduzane uzosithatha asibeke ukuthi kwenzekeni mfowethu ngicela uzethule ukuthi ubani. Igama lami uSibonelo Mahlongwane odumelekela Khotha SA owakhona la eBergville. Njengoba uKhotha SA uwena umholi weqembu lezomculo kaMaskandi. Yebo imini impela umholi wabo. Abantu abalimele la abantu abahambela bayingxenye yeqembu leholo wena. Yeah. Kulabo abantu abahambile abalimele omunye wabo ophawuleka kakhulu kube ingane ena 2 years mhlawumbe uthathe umuntu umtshela ukuthi lengane ubani ibidume ngane eqenjini lakho lezomculo. Ingane bekumnotho kungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho bewumuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile ingakho nabantu bebemthanda because nami bengimangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda kwaya bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile I'm sure imidlalo beseyidlala egijima ko5 yak6 mase operforma nayo. Ingane na2 le. Ingane na2. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavafa. Unkunzavafa. Yeah. Unkunzavafa na2. Yeah, kodwa benze imanga. Yeah, hayi. Impilo yakhe impela. Okay. Naye uBhubhela ubehamba nobanike nephupha kulengozi ubaba wakhe. Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBergville kodwa uhlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngisungule ngo2019. Yes. Yeah. Sibenzana nje nabafowethu laba sibenzana ngoba kimi bafike bezingane encane. Yes. Yes, akhula baze baqeda ikole kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni bebesebenza. Yeah. Nesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bekade kwenzakalani? Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakushuthi ubaba bese phuthuma emsebenzini ukhale wathi ngokufanele ngo9 abesesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika ngavuka ekseni bangifonela ukuthi sebeyahamba bangena ke nabanye nabephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday ngoba abanye bengazi ngizojika nabo ngolesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa basebengena ke kuyimotweni ngoba bekhona umntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mangizokuthi imoto ibeka ngiyeke lemhlophe ngoba kube head on. Yeah. Abantu ababikule moto bebangaki? Bebe7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala about 4. Yeah. Yes. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isimo lesi esikhona usizi emehlweni. Isimo sekusona. Umholi waleqembu, umsunguli waleqembu ezama ukuthi athuthukise abantu, athuthukise izingane. Kodwa ke elokufa alithili. Sike sakhuluma ngokuthi umgwaqo usuphenduke inkemba ebukhali. Inkemba ebukhali ngendlela ukuthi ke isika yena oyisebenzayo. Yikho hlale sicela kuwonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ukuthi umgwaqo asusabe, umgwaqo asuhloniphe, umgwaqo asushalazele ngoba into enzeke emgwaqweni uhlezi ukhona kodwa lobu bukhali babo nobungozi babo abonakali kodwa mase kwenzeka ubona sekuyisimo enjengalesi. Isimo ke sekusona
emndenini wakwaHlongwane njengoba usho lensizwa sizolandela ke sibheke zonke izinhlelo kodwa okuhleke ngicela ubuye ngapha Rula i-department ubhuti wethu omdala uMthombeni uthe asiphuthume la esikhona sizobheka ukuthi ke izinhlelo zizoma kanjani uspokesperson we-department sithathe Rula usibeke ubhuti omdala usithumile uthi sizohlanganisa amehlo nomndeni bese kwenzakalani cha but ayanda isimo esibhlungu kakhulu uMthombeni imthinte kakhulu lenhlekelele ingakho nje ethe ucela uphuthume size la sizobonana nomndeni ikakhulukazi umfowethu Sibonelo njengoba usoshilo ukuthi ke uyena obenza konke kusemandleni ukuthi akhulise abafana abafaka endimeni yomculo uma ubheka nje la eBergville kunabaculi esibaziyo oSjava siyabazi no Big Zulu yes ingakho ke uMthombeni ethe asondele sibe nomndeni umfana omncane Nkunzavava isimo lesi esishaqisayo ukuthi umfana lo bezothatha umculo lo kaMaskanda uyise phambili uMthombeni ukuthi asondele kwenziwe amalungiselelo ukuthi ke bafihle kahle ngesizotha uMthombeni uyafisa nje ukuthi abantu baKwaZulu-Natal baqhubeke babambane ngezandla basingathe umndeni siyazi ukuthi ke amanye amagitangoma abasejozini abanye abasegoli kodwa ke ikakhulukazi ke umfowethu uSibonelo okuyena obambe iqhaza elikhulu epromoter umfana omncane lo udume kakhulu ube nekusasa eliqhakazile sibonga nje nokuthi ke nawe ebhuti Ayanda ukhona la uzoba nomndeni uhambo lolu athi uMthombeni asilihambe sonke siyabantu baKwaZulu-Natal kulo kaMaskanda sibambisane kube khona umoya wokududuzana ngesikhathi esithemba ngaka sibonga kakhulu Sotolo ukuthi ke sisonke la iminyango mbili Department of Transport ngoba yona custodian yezokuphepha umnyango lo owezamaciko nawo uvalwe amehlo nawo usemnyameni okubalekile ukuthi sibambe ke sonke ke singasazokhetha ke ukuthi ke ubani uvela ngakuphi sonke nje asibambeni sonke silekelele la singalekelela khona kwenzela ukuthi ke umsebenzi okufanele ubhekane nomndeni ngempela ube yilento ukuthi ke siwenza ngesizotha siwenza ngenhlonipho ngicabanga ukuthi lokho kuyoselekelela kakhulu cha ngicabanga ukuthi ubeke kahle nokuthi ke kunabafowethu amagitangoma amanye asesibhedlela la uMthombeni athe fanele masuka la siphuthume khona no dadwethu ahlekisana naye umfowethu usesibhedlela naye nomunye umntwana wakhe ahamba naye umfowethu Sibonelo naye usesibhedlela ukuthi ke fanele sibasingathe uMthombeni uyafisa ukuthi balulame nokuthi ke sonke siqhubeke sibaxhasa Sibonga kakhulu Africa my continent Africa my home